Mameshana. Yazi ngisho kodwa mangidikizelelwa yiso kangaka. Ngivuke nginenjabulo nje osukwini lanamhlanje. Bekusho khona ukuthi ngizobona umuntu ekade kamgcina kangaka. Uyaphila kodwa ngane yami. Umama ekhombisa ukungivulela izandla zakhe ezimhlophe ngokuba sekhaya. Hayi, ngiyaphila mama, usizi nje. Olungibeka lapho. Kanti ke mntanami, amasango avuliwe la ekhaya. Awuxoshwanga umuntu mntanami. Usenzeni-ke futhi lo mama ohlala naye? Hayi mama kenzanga lutho. Usasiphethe kahle kulamalanga. Into engibeka lapha mama ukuthi ngithole isikhala esikoleni esifundisa abantu abadala. Inkinga ukuthi kusikude kanti abantwana bami ngeke bakwazi ukuhlala nalo mama engihlala naye. Iyona-ke into engibeke lapha mama. Ngidinga usizo lwakho. Kodwa mntanami usungaze uhlupheke ngabantwana ekubeni wazi kahle ukuthi ngikhona. Kodwa kubona kuwumqondo omuhle ukubuyela esikoleni ngemva kwesikhathi eside kangaka wagcina ukufunda. Cha mama, ngibona kuwumqondo omuhle kakhulu. Ezinye izinto zesikole ngisazikhumbula kanti ke ngizothola usizo nemfundo eseqophelweni eliphezulu. Lo mama ongisizile ungitshele ukuthi uzokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngithola zonke izifanele engizidingayo ukuze ngiphumelele. Kulungile-ke mntanami. Ubalethe kwabazukulu bami sengibakhumbule bo. Nawe-ke ngizokubeka emkhulekweni ukuze izinto zakho zihambe ngendlela. Mntanami, unganaki izinto zomhlaba ekuhambeni. Wenze lokho ozobukuzele, ungafiki ushintshe indlela engikukhulise ngayo. Ngikufisela inhlanhla ngane yami. Hayi ngiyabonga kakhulu mama. Ngizobaletha kule mpela sonto siya kuwe nabo bazokujabulela kakhulu ukuhlala nawe. Phela bahlezi bekhuluma ngawe. Ngiyabonga kakhulu mama. Sengiyonibona ngempela sonto. Hayibo usuzohamba ungasadlanga nokudla. Hayi mama kuzofanele ngiphuthume. Ngiyolungisa konke mama. Nomhloli ubecela ukuthi ngimshayele ucingo ngimazise ngosuku engihlele ukuhamba ngalo. Hayi cha kulungile mntanami. Ethi lace sukume qoqe icansi ebehleli kulo elibeke emseleni wendlu. Siphume angiphelezele aziyojika ngasesangweni. Sivalelisana. Hayi mntanami ungakhohlwa ukukhuleka. Hayi ngingena indlela. Kubukeka sengathi yonke iminyango enqongoza kuyo iyavuleka manje. Sisuke siqinisela ngempela izinjula buchopho uma zithi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Lokhu sekufakazelwa ilempilo ebese ngiyiphila nesivele yaphenduka yaba isimangaliso nje. Kodwa emqondweni wami sasidumela leli igoli nokuyinto esengiyijahe ngenye indlela ungafunga nokuthi sengiyalazi. Sengiyazibona ngiphakathi nawo amabhilidi amakhulu ahlezi ebajazwa kangaka nemigwaqo yakhona eminingi. Nabaye bathi kufanele uma uhamba kuyo uhlale uqaphile ngoba nokulahleka kuseduze. Sengenza amalungiselelo nje angakamtsheli umamncane. Nokungenza ngifikelwe uvalo uma ngicabanga ukumazisa ngalolu hambo. Hleze ngingahlali kahle. Kodwa ke kuzofanele ngimazise. Vele kuyafana ukumazisa kwami nokungamazisi ngoba liyaphela nje isonto singakaze sibonane noma sikhuluma ekubeni sihlale egcekeni elilodwa ndawonye. Kuzofanele ke ngishayele nomandla akho ucingo ngimazise ngalezi indaba. Ngoba sengiyangicacela ukuthi yena umuntu engizothi ngiyamazi kulolu goli. Nokungenzeka kube nguye ongakwazi ukungeluleka engichazela ngayo le ndawo. Kring kring. Alukhala kangakanani ucingo wabe selubambile. Ungafunga behleli ezandleni elinde ukuthi ngifone. Hello, kodwa ngigezephi namhlanje ngifonelwa wena. Yazi bengilindele ucingo oluphuma emsebenzini kodwa sengithola lubaluleke kakhulu. Hawu, ngiyaxolisa mangabe ngingavumelekile ukukufonela, kodwa ke cha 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 nkosazana, wemukelekile. Ukuthi nje bengingalindele phela wena, ngikwazi ulukhuni kabi ukuthi ungafonela umuntu wesilisa. Hawu cha, musa ukudlala ngami wena bo. Injani kodwa impilo? Ngiyaphila nkosazana, unjani wena? Ngiyaphila nami, kukhona bengithanda sikhulume ngakho, ngingajabula uma singabonana sikhulume umlomo nomlomo. Hayibo, wangithusa ke manje. Kungabe sewushintsha umqondo yini ngathi? Hayibo, wazwa novalo bo. Bengingazi ukuthi kanti awuzethembi kangaka. Cha, kanti ungakhululeka nginjalo. Kukhona nje okunye okubalulekile bengingathanda sibonane, sikhulume ngakho. Hayi cha ke, kulungile ke, ngizobona ngemva kwamahola ambalwa. Ngiyabonga kakhulu ke, usale kahle. Lutheteleke luye phansi ucingo. Uma ngabe ngiphakamisa amehlo, ngibona umama omncane evele ngefasitela kule ndlu kaLawonda ahlezi esivalele kuyo. Nokusobala ukuthi kade emile ngilalele njengoba bengikhuluma nomakhalekhukhwini nje. Kuhlangana amehlo, asuke ngejubane maqeda alivale, alivale ngesihluku efasitela. Kungicacela ukuthi ungizwile futhi kumcasula kakhulu ukuze ukuthi ukhona umuntu esengikwazi ukukhuluma naye, kanti akazi ukuthi uzosikhumbula lesikhathi sokuthi kube khona umuntu osegcekeni, ngoba mase ngihambile angiboni ukuthi ngiyoke ngibuye ngibuyele emuva. Kodwa-ke kwayona le mpilo ngiyiphila lapho ingifundisa ukubekezela, yangiqinisa njengetshe. Kuba khona lesi silwane esesengiphusha ukuthi ngimazise ngohambo lwami naye, kube khona into enhle njengami nezomudla nje esangibona ngehla ngenyuka egcekeni. Cha, kodwa ke kungcono ngimazise sekusele usuku olulodwa ngihambe. Phela ungumuntu ongethembekile neze. Ngingaze ngizithole sengihlangana nezibila sithutha ziholwa emhlophe phambili. Singakapheli isikhashana nje, ngisathi ngizama ukuqoqaqoqa egunjini lokulala, kungene ucingo. Lo muntu okusho ukuthi usevele wasukumela phezulu, wayeka konke abekwenza, waqonda lapha. Hello. Yebo, sengilapha ngaphandle, ungaphuma uma ungekho matasa kakhulu. Ngiyeza manje, bengingekho matasa kakhulu. Idonse ijezi lami, ngithi ukuziqhola ngamakha, bese ngiphuma ngesibhoko esimva kwendlu, ngehlele emgwaqeni ngize ngiyongena emotweni.